Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Ubhutsu kinkaje ngephuzu matshitshi iqomani. Bathi mfana impande semncane odanga bathi diabetes imdala kanti cha. Ufunza abaphathi bezonqamala lo dwele ubushelelezi bathi intombi zindasa ngechabe zithi umuhle bhutsu. Ngiphetha iso lezwe la. Iso lezwe lithi udlokodle inkomo yentombi ngesikhuni sivutha be. Uyezwa kuthiwani? Udlokodle inkomo yentombi ngesikhuni sivutha. Hayi ukuthi mhlambe udlokodle emlomeni. Cha, hayi emlomeni. Hayi endlebeni, hayi emakhaleni, enkomeni. Udlokodle enkomeni. So insizwa le ena 21 ngokweso lezo. Insizwa ena 21, insizwa ena 26 njalo. Insizwa ebisancane ngendlela esimanga, ebisangenza izinto zenzeke. 26 usuku samncane kabi lapho. Usuku sa fresh nje. So udlokodle intombazane ena 21 years. Ulimazile nje ingane yabantu wayibulala. Yabo. So kuthiwa lana ke asamangele futhi ayathuthumela amalungu omphakathi wasesonyongwe ngesenzo sowesilisa obhadame intombi yakhe isochansini noma kwapheni. Wavele wayigwaza yathula. So ke maqede wabasa umlilo wase eyishutheka isikhuni esithweni sayo sangasese. Hayi kwenye indawo enkomeni. So uyacabanga mfowethu, mina nje mangathiwa ngiyakubuza isiphi isigameko esamselana nothando ongakazi usizwe manje njengoba ungaka nje. Ngiyacabanga mina mfowethu ukuthi sengizwe yonke into manje. Yabo. So abantu beshayana bebulalana yonke into le. Yabo. So that's why ngiye ngithi kuwena umuntu mangabe umthanda ngendlela efanele, because one of izinto ezicontributayo ezintweni ezikanje ukufaka iglue. Yabona moment ufaka iglue umuntu you think ukuthi mhlambe lo muntu uyasiphinde ehlukane okanye usoulmate wakho. Yebo, umuntu fanele umthanda ungampretend. Uyabona iwes leto ukuthi upretend umuntu because awujabuli phela yabo. Umuntu umpretend ngeke uzojabula. Mhlawumbe uthanda umzimba wakhe, the moment usutholile umzimba wakhe usumshaya ngomzimba ubheka lese niqedile. Kanti ufuna ucamela esifubeni but wena because awumthandi uyampretend okanye ufuna umzimba wakhe. So umthanda umuntu but egcineni understand ukuthi umuntu lo othandana naye. Umuntu. So kungenzeka noma yini, yabo. So asikho isigameko mfowethu engathi makufanele sifike sikuthuse sikushwaqe sikhanda. Usho impela ukuthi nje mangathi uyambamba umuntu lo othandana naye njengamanje. Mangathi uyambamba embedeni mhlambe nelinye isoka okanye uyamfica emgaqweni umene elinye isoka. Ingabe kuba ukuphela kwempilo yakho leyo? Yabo. So izinto ezikanjalo as much as umuntu umthanda but lindela noma yini umuntu egcineni lo. Yabo. Umuntu and into ekufanele abantu beyazi uma uthandana nentombazana awu own leyo ntombazana akusiyona iproperty yakho. Yabo. Because la isolazi liyaveza lithini lithi lensizwa le ibishaya lentombazana. Ibishaya intombazana ifiyenzela ihamba yovula icala. Mase livulile icala lensizwa iqolise ihambe lisuli intombazana icala. Buka ke manje idlokodlwe ngesikhuni. Uyibulele umoshe nje ikusasa lakhe waliqeda nya. Ubulele umuntu phela manje. Yabo. So ilento ka soulmate mina ngikholela ku soulmate mfowethu. Ngangikholela phela ngisayingane. Because you are soulmate safundiswa kanjalo soulmate. But as you grow up fethu ezinye izinto kufanele uzi-unpack wena ubone uchayi azenzeke lezi zinto, yabo. So uma uthi umuntu soulmate usuthandana nentombi engaka uzibiza ngo soulmate. So uyabona ukuthi ayikho lento ka soulmate. Mina ngikholela ku soulmate. So ngikholela ukuthi umuntu uyafika spend leso sikhathi mhlambe 3 months or 5 months or 5 years or 25 years mhlambe nishadile. Bahlukana futhi abantu 25 years beshadile behlukana. Athole omunye umuntu. Yabo. So umuntu uyafika empilweni yakhe azofundisa nje lokho akufundisa wona. Athuthukise ngokwempilo. But ukuthi ungazi umbize ngosoulmate ubambo lwakho. Hayi mfowethu ngaye. Zingaki imbambo bana. So hiyo leyo mindset econtributor towards izinto ezikanje egcineni when uyakhohlwa ukuthi uthandana nomuntu. So uma umbiza ngosoulmate noma mhlawumbe uthi umuntu uyacomplete khona umuntu othi I mean complete ngaphandle komuntu othize. Okuyinto ke kuyimanje nje
ungathatha kuyimanje mhlawumbe usingle and happy yabo. So akusho ukuthi mawusuthola intombazane manje mangathi uthandana nayo intombazane leyo ntombazane ngaphandle kwayo ngeke usakwazi ukuphila, usaqhubeka ukwazi ukuphila yabo. Susa nje lo mindset ucomplete njengamanje, whether unayo intombi awunayo, but wena ucomplete ubukwazi ukuphila lo muntu engekho. So noma ngathi useyakushiya kumele ukwazi uqhubeka ukuphila yabo. So zonke lezo zinto lezo yizo ezibanga ukuthi abantu bagcina sebenza izinto kanje ezithusayo. Mina ngicomplete, ayekho umuntu ongicomplete, mina ngicomplete. Masihlangana futhi ngakujabulela ukuhlangana nomuntu ocomplete nayo naleyo mindset, naye sobe share nje ukuba complete kwethu, sijabulisane. Mhla sekuphelile futhi uthando lo sobe sihlangene ngalo akwazi ukuhamba ngoba kube sekuphela uthando. Angifisi ukuthola umuntu ozoba incomplete athi ucomplete yimina, ngoba lo muntu mhla seliphelile uthando uyoqhubeka abambelele mhlambe ngoba uthola imali noma yini into ethize ayithola yabo. So ngifuna mina umuntu ocomplete ngoba nami complete, ukuthi mhla sekuphelile angene indlela ngoba kube sekuphelile akuzele lapho. So soulmate angazi mhlambe wena uyakholela ku soulmate, but mfethu ezinye izinto okuzithatha uzibhekisise kahle ukuthi zikhona yini yabo. So isihluku esithusayo ngempela ukuthi ungadlodla umuntu esifazane enkomeni, ubulele nje lo mfowethu wenze into edabulisa ngendlela esimanga yabo. So ingakho sinayo le channel le ukuze siyinsizwa sikwazi ukuthi sibonisane, sifundisane ezimeni ezikanje ngoba ukungazi kudala ubuhlungu yabo. So kubalekile ukuthi ulwazi ube nalo. Yabona bangathi uthisha mhlawumbe une masters degree kodwa uthisha but awazi ukufundisa, ngiyatshela ukuthi uyosafarisha, uyoza ubuhlungu obeyisimanga. Uma thiwa mhlawumbe udokotela, isitifiketi sisho nje asithi udokotela but awukwazi ukuba ukwenza udokotela, uyoba nenkinga ngendlela esimanga, uyoza ubuhlungu. So kubalekile ukuthi ulwazi sabantu sibe nalo, sithuthuke nangendlela esicabanga ngayo yabo. So nje lento ka soulmate futhi uhamba uyibhekisise mawuthi incomplete wena, cela ubhekisise nalokho ukuthi mhlawumbe intombi awunayo incomplete njengamanje yabo. So ezinye izinto futhi uzibhekisise kahle. So ngiyazibona insizwa lapha siveli nangu Sandile Knowledge tabuqeqeshi, ngiyakubona mfana wami, nangu sibale usiphe inkosi ukuthula khotho ta umhlonishwa, siyabonga. Bani omunye Abdul, ngiyambona nawe Abdul, Njabulo Zungu, bani omunye khona lapha ya, hawo nangu no Joe nosiphelele, zikhona nje insizwa zivelile. Balo Sithabiso BJ, yabona Sithabiso BJ mhlathi wekula, ungangijwayeli kabi mfana wami yabo, ungangijwayeli kabi. Asibona abangani ukuthi ungafika la ukuthi inhlonipho ayifundiswa ngakini akusho ukuthi uzofika la uhamba udelele bonke abantu la yabo. Nje mangiqeda la ngizokublock nje mfana wami ngoba ngiyakubona ukuthi ungitapa kancane yabo. So uma angibazi mina abantu abafana nawe manje, because this is me ngenza into engiyithandayo. So uma into wena ungayithandi, why uhlala uyibuke leyo nto? Because engabe uscrolla down uhlukane naleyo nto yabo. Ngizoblock ke mfana wami, ngeke uphinde umbone umqeqeshi uyohlala unjalo, because akwazi ukuhlonipha omunye umuntu. Afika la uzocomment idoti nje othi ngikublock nje manje.